Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Umfana wasempendla. Bafuna namhlanje ngiphathele nje ngizothi trick engifuna uyisebenzise kumuntu osanda kutholana naye. Itheke nje osanda kutholana nayo lapho sikufika khona isikhathi sokuthi uyiqabule. Alright. So into engifuna uyazi kule trick ukuthi ayisebenzi kumuntu othandana naye because vele lapho senijwayelene. So ungathi uyayizama ngeke izisebenza, okay? So indaba ngikunikeza le trick. Isizathu le trick ukuthi ngifuna lapho seniqabulana ufuna ukuqala intshisekelo yakhe ngawe ukuthi ingakanani noma ukulangazelela kwakhe ukuthi kungakanani, yabo? Phecelezi lokho abakubiza ngeattraction ngesingisi, yabo? So ufuna ukuqala ukuthi kungakanani, yabo? Phela ngithi siyazi ukuthi uthando mfowethu olumnandi alukho serious. Uthando olumnandi kuyajatshulwa, kuyadlaliswana. As much as kudlalisana kujatshulwe kumnandi phinde ekhaliswane futhi. Uthando lunjalo, uyathanda uthandi, siyafika isikhathi senjabulo siphinde sifike futhi sokuthi iphuma inyembezi kancane, yabo? So ke kuba njalo njengosuku, yabo? Usuku kufike kube isekuseni semini ntambama sebusuku, seseni semini ntambama sebusuku, nothando lunjalo kuba mnandi phinde kukhalwe futhi. Ukuthi phela kuye kube khona abantu abacabanga ukuthi ke kuzohlezi kumnandi. Once baphela ubumnandi ngephinde ebuye sebeyahamba, sekufika isikhathi senyembezi sebeyahamba. Cha, ngisho ungayapi mfowethu lo muntu ohlangana naye usazokukhipha unyembezi. Uzofika akujabulisa aphinde akukhipha unyembezi, akujabulisa akukhipha unyembezi, kanjalo kanjalo, yabo? So nanso ke le trick engifuna uyisebenzisa. Yabona ngale nkathi eniqabulana nale ntombazana, kusamnandi kusanjaya into ozoyenza, yabona? Esithubeni nje nisaqabulana kusenjalo uzoma, yabo? Uzoma ukumqabula, umoya wakho usaphezulu lapho. Uzoma ukumqabula bese uyakhuluma nanoma ingane ekade nikhuluma ngayo before ebi interesting, abe mhlambe bimnandi, yabo? And then uzobe ukhuluma ngale nto bese uthatha nje one step away kuyena, yabo? Uhlehle nje kancane, ungahlehle kakhulu. Phela ngifuna ujumpise kube sengathi khona into eyibalekelayo noma mhlawumbe ingane iqabula kabi noma mhlawumbe ikudonsa indebe kabuhlungu. Cha, uzohlehla nje kancane kube nesipesanyana phakathi kweni esikhona ukuze phela uzobe usuwenza le trick. Ufuna ukuboka ukuthi lapho usuqala intshisekelo yakho ukuthi ingakanani noma ukulangazelela kwakhe kungakanani. Yabo ngale nkathi usuhlehla mangithi umoya wakho uphezulu kade kuqatshulwana kusemnandi. Uzobe angithi nimile isebenza futhi lento mangabe nimile. Mangabe nihleli phansi futhi ngeke izisebenza. Ngoba ngeke uye uqabula ingane uhleli phansi bese uyahlehla ushunduze ushenele ngoba ingane izocathi khona mhlawumbe into ebalekelayo futhi kuzoba kubi. Ungayenzi ke manihleli phansi, isebenza manimile, yabo? So ke mangabe usuhlehlileke kuyena uzobe usufuna ukubona ukuthi yena uzoreacta kanjani, yabo? Angithi bekusamnandi saqatshulana wena nje sithubeni ovele wami waqala ingxoxo wahlehla kancane kuyena. Ufuna ukubona yena ukuthi uzoreacta kanjani. Ingabe uzosondela kuwena akubambe ephinde eqhutsheke eqatshulwana, yabo? So uma ngabe enze njalo ke mfethu esondela kuwena ephinde eqabule, okwazi lapho ukuthi ke usebenze kakhulu ngoba shuthi lo muntu intshisekelo yakhe ngawe iphezulu, yabo? Shuthi umqabula mnandi and futhi nezinto obuzenza kuyena uzenze ngendlela efanele. Ingakho esondela kuwena ekubamba futhi niqhubeke niqabulana, yabo? Uma ukuthi ke mhlawumbe yasondela kuwena but akaqabuli, nalokho futhi into enhle ngoba amanye amathekeni, yabona, ayasaba ukuthi mhlawumbe kube iwona kubambayo, yabo? But ayakukhombisa ngey'mpawu ey'ncane, mhlawumbe ithinta ingane, yabo? Lapho isukuyikhombisa ukuthi iyakuvumela mhlawumbe noma ikunikeza ukhiye ukuthi ke mhlawumbe ningaqabulana, yabo? Mangabe isondela ayikho inkinga. Mawukuthi ayisondeli mhlawumbe nespace esincane, ayisondeli imile nje la imekho, yabo? Ayikho inkinga mfowethu. Nalapho wenza into right but wena ke into esekuzomela uyenze lapho nje emile uzomtshela ke futhi ngeke uzumcela ukuthi ngicela uze la, yabo? Uzomtshela uzomdawutha ukuthi woza la, yabo? Uzosondela. Mangabe sondela bese uyamqabula. Ngaleyo ndlela usuke uyenzelani lento ekutshelayo. Angithi ufuna ukuthola ukuthi ukulangazelela kangakanani, yabo? Indaba ngikunikeza lento ingoba amantombazane mfethu adlale ngathi kakhulu and futhi ekudlaleni ngathi kakhulu asebenzisa i-technology. Esikhathini samanje nje asesebenzisa i-technology ukuthi a-check ukuthi wena uyinsize kanjani, yabo? Nje especially ifoni mfethu baye basebenzisa ifoni njengethuluzi zokubona ukuthi umuntu kanjani oreacta kanjani. Mhlawumbe kuzibe efonini ngani ifuna ukubona ukuthi umuntu kanjani, ngabe uzocasula noma usenda ama messages amaningi. Angithi lapho nisuke
itheke nje enisazama ukuthi nazane kangcono na yabo. So ngizokutesta nje ngendlela eziningi. So nathi ake sizame manje ukuthi sibatheste because uthando lumnandi njani kuyadlaliswana yabo, alukho serious, alinamgomo. Abantu bobabili baba free ukuthi bazi express indlela abafila ngayo yabo. So uthando lumnandi lo nathi ke ake sizame labantu ukuthi ke esibakhombisa ukuthi ke khona nathi omncane sikwaziwe esingabathesta ngakho yabo, ngoba ngihlezi ngisho ngithi uthando alisafani njengakudala yabo, selashintsha indlela kwakushelwa ngayo kudala ayisafani njengamanje. So ke as much as ngeke ngisasho ukuthi sekuyashelwa yabo, kufanele ukuthi siyabonisana esikhathini samanje yabo. So ke as much as sibonisana ke kumele uunderstand la matrix amantombazana awadlalayo, ukuze phela nawe ungagcini uwenza izinto mhlambe ngesidala ugcina ungasa-understand ukuthi indaba amatheke mhlambe ingane uyayithola inamba but into yakhe iphelele emoyeni, noma mangabe mhlambe usunayo ingane ushanga olidala uconfess uthando lakho nje sithubeni ingane ingaphindi ibuyise kuwena. So mfethu into ozoyenza le ayisebenzi kumuntu othandana naye, ngoba kumuntu othandana naye uyothi amqabula bese uyahlehla uzokudonsa ithi indaba manje wahlehla because akasakusaphi yabo, usekujwayele. Uzosebenzisa kumuntu ongakujwayele, ufuna ukuba ukuthi uzoreacta kanjani yabo. So ngiyathemba uyayizwa ke mfethu lento. Mangabe uyizwa nje mfethu ungasubscribe kule channel, kusakuningi kumele sibonisane kukona, siqhubeke sephambili siyinsizwa. Shabuke mfethu.